Mana ngisacela ungiphe imali ye-laptop, sekuyimina kuphela kubangani bami enginganayo i-laptop. Eyi Thenjiwe, anginayo imali. Anginayo imali. Wena ma uhlala uthi awunayo imali, kodwa uma ngase kuthiwe ngiyashona nje manje ungenze njani? Hayi phela uma ushona ngihlelele lokho. Ngiyokwazi ukuthi ngithathe imali le ngiyibekile yokuthi igade izimo ezibucayi, ngithathe yona ngikungcwabe umngcwabo ohlonipheke kabi. Ngicela ukuthi kungcono-ke unginike kule ukuyibekela ukuthi uyongcwaba ngayo uma ngabe sengishonile, ngobona mina ukuthi ngihlanganisa kanjani. Ungangihlanyisi wena. Ungihlanyeli. Ufuna ngithini kubazalwane uma kuwukuthi wenza sengingasazi ukuthi ngingcwaba ngani? Bayothi nginkosikazi ocabanga kangakanani? Ungahlanyeli wena. Into ongeke uze uyibone leyo. Wena uma ubona kubalulekile ukuthi ungijabulise uma sengishonile, kodwa njengoba ngisaphila nje awuyibeki imali yokungijabulisa. Hey, ongiyeka Thenji, ongiyeka. Kulungile-ke ngoba wena ma uyasaba ukuthi ene abazalwane bayothini uma ungabe ungcwaba umngcwabo obhedayo. Kungcono unganginiki kule mali yokungcwaba mina, unginike kule mali yokungcwaba wena, ngoba mina anginandaba ukuthi ngikungcwaba kanjani, noma bangangihleka abantu, noma ngakufaka eplastikini womgqomo, noma ngingakufaka ebhokisini latamatisi, mina anginandaba ukuthi abantu bathini. Kungcono unginike kule mali ehlalela ukuthi iyongcwaba wena. Uyaphila la ekhanda lakho? Uyaphila ekhanda lakho? Uthi nje kubuhlungu ukuthi nina abazali bethu mengabe sicela izinto aninayo imali, kodwa uma sesithi siyayintshontshwa siyaboshwa niba nayo imali yebheyili, noma sesishonile nisingcwaba ngomngcwabo obizayo, kodwa nisijabulisa uma sisaphila. Lalela, into engikujabulisa ngayo edlula yonke into ukuthi kunophahla phezu kwekhanda lakho, ukuthi ulala udlile Thenjiwe, uyahamba uya esikoleni. Kanti yini okufanele ngiyenze ngumzali? Ngifelani manje ngokuthi ngasala wena? Ngifelani? Fanele ngikhokhe, usufane ne-toll gate wena, uneduthi inkento efanele mina ngidlule ngemali kuwena. Hawu uyangihlanyisa, uyangihlanyela. Awusuke, awusuke, awusuke nje.